bonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile neNgonyama. Ayikho into embi esixoxe ngoJacinta. Akuyona imarch and march ebifuna upresident. Upresident ubefuna uphakela umthakathi. Wabiza uphakela umthakathi. Uma ngabe edinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi. Njengoba kade ebize mina ubebize mina. Bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku. Ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize. Akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana. Akumina engangibize umhlangano. Professionally, you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho. Ingakho mina nizobona kwezami izithombe ngishuthe nomongameli nongizwe. I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahamba uyishutha nomongameli, because that's how much I respect this. I can't bring anyone. Uyeke ukuthi asimbiza uMangobese. I can't invite even my own child. Yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli, because I didn't even want to sit in that meeting. Umongameli ngiyubani mina ukuhlangana nomongameli. Angaze ngihlangane neNgonyama, yimi engisebenzela iNgonyama, yimi ifela Nkosi, yimi engifela iNgonyama, yimi engivinjwayo eNdlunkulu kuvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uphakele umthakathi asondele eNgonyameni. Abazi ukuthi angifuni ukusondela eNgonyameni. Ngiyosondela eNgonyameni mhla iNgonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina. Ngiyosondela ngalelo langa. Angidingi ukuvela ezithombeni neNgonyama, ngoba isithombe engiyosishaya neNgonyama kuyoba yinto eyoba umlando weingane zami. Njengesithombe engasishaya noShenge. uShenge ngahlangana naye ngimncane, kodwa nginezithombe ezu3 zakhe. Ngahlangana naye ngina 9, bengimbona almost every weekend for the rest of my life. Kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi zikhathi. Asikufundeni lokho weingane zakwethu. Kubantu abakhulu akuveli ukugqambukelwe nje, ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona. Nokuvela nje kwezithombe kamongameli bakuyona into beyihleli ukuthi fanele ivele, ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke. Akukho kubo kwenzekile. uNkulunkulu uyalithanda lelizwe, uNkulunkulu weseke okuhle, uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi. Uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngokuhle uba phakathi kwethu. Njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe. Ngisho umoya nineni izintatheli, ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile. Niyabona ukuthi abantu bafunani. Iyona nkulumo le labo buningi babantu adubula phezolo. Iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebese lungisa lokho sekuphelile. Akukho kunye. Ilokho besizokusho kini namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga, amamatch ayaqhubeka, kodwa manje sesizoba more operational. Siye emafemini, siye emaplazini, siya kuma estates, ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela. Sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000. Uhulumeni kulonyaka akawukhanda umsebenzi. Uma ngabe kuzophela lo nyaka sinemisebenzi engaphezulu ka1 million, and ngicela ningiquote on that. Before the end of this year we will create more than 1 million jobs la in South Africa, permanent jobs. It's very easy. Remove an illegal foreigner and put a South African. It's very simple. It's very simple. Ayikho into enzima. Uyabona lapha lokhuza go Nando's nako Ocean Basket nako zonke lezi zitolo zokudla lezi, ama owners azo angabantu abamnyama bala eSouth Africa. Please remove your illegal employees and employ South Africans, because we are going to report those businesses. And I'm calling on all South Africans to report. We will have a desk that only deals with that. Ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezistubborn bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president, njobo wathi wena akasekho umuntu ofuna aqasha umuntu okufika, nangu lona usamqashile. Siyabingelela ngenza ukuthi siyacela uma uqala ukungena kuleli khasi lethu nzubulungisa cofa subscribe button kule channel yethu Umkhosi. Ngenza kwethu ke lana kuphakela umthakathi uzama ukuchaza indaba yokuthi ngalo liyasuku benomongameli wabiza ke izintatheli noma izintatheli ezimcelile ukuthi akakazochaza ukuthi kwenzeke kanjani ukuthi uJacinta Ngobese angabi ingxenye yemeeting eyabakhona nomongameli. Uyasho ke ukuthi ke umuntu owayedingakala lapha
uPhakela Umthakathi ngoba wafonelwa kusukela ngo-2 emini until egcine ezile kuleyo meeting. Kuthi-ke uma ukuthi inhloso idinga i-March and March idinga noJustin Sangobese naye wayezofonelwa, kodwa-ke sikutholayo futhi la zingane zakwethu kungazuthi kusazobuyelwa kuyohlalwa phansi nomongameli uCyril Ramaphosa. Mhlampe-ke bekungakuhle kulokhu-ke okuzolandela, mhlawumpe uJustin Sangobese abe yingxenye yamaminithi omhlangano, naye ezwe ukuthi kukhulunywa ngani kulo mhlangano, ngoba kuyabaluleka ukuthi uye owaqala i-March and March. Zingane zakwathi yize-ke noma-ke esho uPhakela Umthakathi ukuthi laphayana umongameli wayefuna uPhakela Umthakathi uma ekuveza lokhu uthi izithombe lezi zinomongameli kwakungayiyona inhloso yabo ukuthi zisheshe zidedeleke, babethi bazozidedela emva kokuba sebephindelile bayohlala phansi nomongameli. Cha, lokho-ke siyakudwebela ukuthi-ke kushuthi-ke kusazoba khona elinye ithuba futhi lokuthi bayohlala phansi nomongameli. Ngane zakwethu, kungabe kuthini-ke okwakho-ke uPhawula, luthini ufo lwakho ukuthi-ke uma sebebuyela beyohlala phansi nomongameli uJustin Sangobese naye makabe ingxenye yaloyo mhlangano? Mina-ke nani ngane zakwethu masiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button le channel yethu ngane zakwethu. Danko.